ngoba kangangokuthi njengoba ngisho ukuthi ngiye ngithi uma ngibhorekile ngivele ngikhethe ukuthi ngihambe ngoyilalela ngiphume emzimbeni ngihambe umhlaba ngigwaduze umhlaba wonke. Uma ngibuka izinto ezenzakala emhlabeni nezizimfihlo ngihambe phansi kolwandle yonke impilo esengiyiphila leyo ngihambe ngibuye. Iziphi lezi zimfihlo oyibonayo? Sengisho zona lezi zinto zawomakhaltha, izinto ezenzakala ey'mfihlakalweni, izinto ezenzakala emkhathini nezinto ezenziwa ama-wizard. Izinto ezizimfihlo bhuti ethi abona nje indawo engake ngaya kuyona khona lapha eGhana. Ngibona mfowethu ingane encane ethanda kuzalwa igqulwa njengomuthi iziphelele phakathi esiqhulwini. Leyo nto yenziwa ama-wizard, into engiyibuka ngiyibona ngamehlo ami leyo nto yenziwa. Jesus. Ngabuka ukuthi kweminye imihlaba abantu kuphilwa kanje, kunama-village bhuti ekuphilwa kabuhlungu kuwo. Especially lamazwe angaphandle bhuti umzimba ubulapha kulawa mazwe Yabona le zinto ejwayele ukuyibona kuma-Nigeria movie. Kathi nawe bhuti mhlawumbe uyayoyibuka. Izinto ey'khona lezi ezenzakalayo. Ngoba mina bhuti ngaze ngayitshela emqondweni ngathi okusho ukuthi ayikho into ekwazi icatshwa ngomqondo womuntu engekho. If umqondo wakho usakwazi ukucabanga into, ubokwazi ukuthi leyo nto ikhona, especially noma mhlambe ngangabe ibikho mhlambe kulo mhlaba okuwo. Kodwa but khona le ndawo ekhona kuwo. Ukuthi ziningi izinto ezibuhlungu engiyibonile zenzeka. So mawusuke ungekho kulamanye amazwe bayakubona yini? Bona. Bona, yes. No, abangiboni bhuti. Wena ubabonayo? Imina engiseke ngibabona.